emshadweni lengane entombazane esikhuluma ngayo ingane oyizala nalo baba osushade naye bunjani ubudlelwane manje kuwe nalo baba ukuthi lengane yakho ufike nayo iyo lesiyenze lokho ekhaya ubaba umyeni wami has been amazingly supportive uyazi ukuthi uyasho ukuthi ingane bonke kuzuyithume nami bengithanda ingane kasi kwenzeka wathi akwazi iresponse yakhe wathi my son will never do that amazwi akhe lawo wathi ngeke umfana wami ayenze leyo nto wathi dokotela I want second opinion I'm taking my daughter elsewhere akwazi ayidlongulwanga akekho umuntu bengayenza leyo nto endlini so unami I remember the first 2 weeks wayengihambisa ku counseling every single day ngihlala naye enza sure ukuthi ngiright because mama ibona baye bazole kakhulu kunobaba umfana dadewethu konje uneminyaka emingaki manje una 21 ukuphi njengamanje umfana sigcine simhambisa kubaba wakhe ubaba wakhe ukude ukude eGqeberha noma ngasho uthini ubaba wakhe lo nimhambise kuyena uyayibona lento uyabona nayo khona into iphuthe likhona noma ungakusayidini lomfana noma naye usadidekile ungakumfana into enzeka mina ngafonela ustepmother because ubaba ushadile loyo ngafonela ustepmother ngamchazela ukuthi sisi ngine situation ekanje manje ngilolela ukuthi akubuye lengane yami encane ngicela uyithathe le wavuma ngamtshela yonke into angizange ngimfihlele lutho wathi akana inkinga uzoyithatha ingane masifikile ngafona ngathi mina uyibona njani ingane 2 days after ikubona wathi ingane nje ngenalutho futhi yasho ukuthi nina nicinele khoneni nithi ayivuma into engayazi yona ngeke izivume leyo nto ngoba yiyenzanga so bayibone kahle ke bona alright so ngaphambi ukuthi ngibuza umbuzo ukuthi yini ofisa ukusizwa ngayo akhona ulibofuzo noma izinto ezathathwa kumntwana emveni kokuba kwenzeka isehlakalo ongahamba kuyoxilongwa kubonakala ukuthi kuyamncikanisa umfana nesehlakalo unfortunately abukho sabona sekuhambile isikhathi kwangasekho lutho yes ucabanga ukuthi ngenzeka ukuthi ngakho be withdraw besula icala kuthiwa liphele ngoba ubufakazi abukho yes kodwa isizathu sokuthi ngibe unhappy ukuthi maselishiwe igama lokuthi nangu suspect akaquestionwa ngani kuphela kanjani icala kwenziweni ayikho into ezangiwe nginengane elimele mina brutally so nje impendulo ukuthi hayi ingane ngasho lokho ingaphinde isho lokho iyona impendulo ayithola kumpenyi yes hayi no mhlawumbe kumele ke sizwe ukuthi amaphoyisa enze njalo ni ukuthi nje makuthiwa nangu umbatha uyena osolwayo hayi ingane ngamqambela manga ingane ngeke imqambela manga akabuzwa akho lutho nje waphekwa ngalo ngembuzo iyona ke i-concern yami leyo ukuthi kanjani and sidinga iclosure nathi somndeni kubhlungu mina ngihlala nayo ingane kunezinto ezitriggerisha engiyibonayo kuyona ingane kubhlungu and umuntu owenze leyo nto akabhanisha ngifuna kulokho ukuthi injani yalidinga usizo nilitholele o counseling abantu abaprofessional abazokwazi ngoba njalo lokho ibone ngathi yasibona isithunzi sakhe lo ingane ikhathi njengoba ngithi ke yathathwe home ihlale khona from October ize yabuya ngoMarch so ibikade ihambe counseling ngathi masibuya ngizoyibhekisisa isimo sayo bese ngenza isinqumo from there ngiyile ethuthuzela about 2 days ago they still organizing a child line ukuthi uzosibonela phi basinikeza ama dates they gonna help us with that ufanele aqhubeke ne counseling yeah do asifana mfowethu khona ufuna ukufana kakhulu kakhulu hayi nami uma ulimele nje kuhlungu akukho engakusho kulesimo but sesizoqhubeka sikhulume naye ngibona amaphoyisa bayasitshela ukuthi yini wona sevela abuke ngamehlo nje angawenza umsebenzi